Let's gaze indaba zo-1KZN TV ifundelo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Umengameli we-ANC ukhankase eMdlovane izinduna zamabutho zimashele imihlomulo kanti uhulumeni uthi uzozibambela kweyamanzi. Njengoba ke sekusele izinsuku eziyishumi kubanjwe ukhetho olukazwelonke, umengameli weqembu le-ANC uCyril Ramaphosa ushayeleke isipikili sokugcina kwisifundazwe KwaZulu-Natal. uRamaphosa uhambeleke isifunda inkosi Bambatha eMoses Mabhida kanye naseThekwini lapho beqhuba khona komkhankaso wokhetho. Abantu ke baphuma ngobuningi babo ukuzothamela inkulumo yamengameli ukuza kwaRamaphosa kulesi sifundazwe kulandela kwalowo wayengumengameli wakuleli uThabo Mbeki obekhona ngempelasonto edlule. Umengameli weqembu le-ANC uCyril Ramaphosa uthi ukhongolose uyazifeza izithembiso zosomqulu wazo yonke leminyaka ophethe kubufakazi. Usho kanje ngesikhathi ekhuluma ngaphambi kwezinkomo zabantu enkundleni yezemidlalo eGreytown. Okuningi lokho sike sakubhala kuma manifesto kwafezeka. Namanje lokho esikubhalile kuzokwazi ukuthi sikufeze. So sibhala into yokuqala sithi imisebenzi ukwakha imisebenzi yona into emqoka kakhulu, yona into esemqoka kakhulu iphambili kuzo zonke, and sithi sizoyakha imisebenzi. Njengamanje sizokhipha 15 billion rand futhi seyiphumile leyo mali yokutraina abantu ukuthi bakwazi ukuthola imisebenzi. Usihlalo we-ANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi sekubalwe izinsuku kiwo okhethweni. Inye nje comrade into esikhulumayo kule insuku sekusele comrade izinsuku eziwu13 kuphela sifika kuma election. In fact ziyehla usuku nosuku ke comrade. Sifuna mongameli lama volunteer ayiwona comrade azokwenza uANC win. Umongameli uzobehleli comrade endaweni enkulu ngomhla ka-2-3 ngenxa yalamavota lama-volunteer ngenxa yomsebenzi wawo. Angifuni ke comrade mesedlula ukhetho siwakhohlwe lama-volunteer akade engasalali enze umsebenzi omuhle kangaka. So sizonikhuthaza leadership ukuthi umsebenzi wenu muhle. Kule ndawo comrade siyalazi udaba lokuthi abantu abaphethe bayahluleka ukunilethela amanzi. Mongameli ulethele uminister uMacingwane ukuthi nje prioritize udaba la kule district inkosi Bambatha. uRamaphosa uthi amaqembu aphikisayo azofika kepha bangawalaleli. Abanye bazoza bagcoke red esibomvu, abanye bazofika bagcoke blue, and labo abaka blue hayi baqamba manga ukudlula bonke. Abanye bazofika bathi thina so-MK. I-MK ila kwa-ANC. Akusiyona le-MK. I-MK yaziwayo uNkosi Albert Luthuli. I-MK yaziwayo uJohn Langalibalele Dube ila kwa-African National Congress. Lezi zomkokotelo nje ezisuka izolo. uRamaphosa uphinde wadlulela enkundleni yezemidlalo eAshdown kwisifunda eMoses Mabhida. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube kuseGreytown. Izinduna zamabutho eziqhamuka ngaphansi kwamakhosi ahlukene KwaZulu-Natal abambeke imashe nokuthula eThekwini njengoba ke ekhala ngezinkinga abathi ke zithinta izinhlaka zesizwe zobukhosi bakwaZulu. Laba ke bathi beneme ngokungaveli komthetho sisekelo wakuleli kwesifundazwe kwezinhlaka ezithinta ke uhlaka lukaNdunankulu kaZulu olabadidiyeli ke nezinduna zamabutho amaqhikiza kanye nonomehlo. Zifuna impendulo zingakapheli insuku eziyisikhombisa eMnyangweni wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu izinduna zamabutho engaphansi kwamakhosi ehlukene esifundazweni iKwaZulu-Natal. Lokhu kuvele ngesikhathi laba bebambe imashi edolobheni iTheku bekhala ngokushawa indiva kwezikhalazo zabo. Njengoba mhlambe nani niyazi ukuthi emveni komcimbi wakaCeza kwabe sekuvela ukuthi kunenhlaka eziningi zobukhosi bakwaZulu umthetho sisekelo wezwe nowase KZN ongazifaki oku section 5 of 2005. So ke ilo mthetho ke esifisa ukuthi ulungiswe kabusha ngoba wona njengamanje ukhuluma ngokuthi kunesilo bese uthi kunamakhosi bese uthi kunenduna zomhlabathi.
bese zonke lezi inhlaka uhlaka lukaNdunankulu kaZulu awuveli kuzoba uhlaka lomntwana omkhulu waseNdlunkulu aluveli kuzoba uhlaka lwabadidiyeli nenduna zamabutho akuveli amaqhikiza awaveli honomehla abaveli zonke lezi inhlaka amakhosi asebenza ngazo isizwe ukuze isizwe sikwazi ukuphatheka azikho ingakho kuyubona nokuthi mhlambe asisahlonipheki noma kuhlela umcimbi womkhosi wesizwe samaZulu uthola ukuthi siqhamuka sesitshene ukuthi kuzoba ukuthi sitshene indaba ukuthi nizolanda amabhasi amangaka awu10 kugcina sekufika amabili ngoba asirecognize njengabantu abaphilayo. Kuke kwaphazamiseka ukuhamba kwezimoto emgwaqweni we-streets enkabeni edolobha iTheku njengoba laba abebeyidlubheza phelela ezesintu bebeviliyela begiya behuba amahubo phakathi kokunye okuyikhalazo zalaba ungabibikho kweinhlelo ezibacija ngokwamakhono isibonelelo senkece ukuze bakwazi ukuhambela imihlangano nokunye okuningi. Uyabona yonke imihlangano esihambayo sizikhuthuza emakhukhwini sisebenzisa imali zengane zethu. Siyabiza imihlangano entozana nomhlangano endaweni ethize kuyolungiselelwa umkhosi singena emakhukhwini ethu. So sifisa ukuthi thina njengenduna zamabutho si onomehlo amaqhikiza sintazinge singene kuzona zonke inhlaka zohulumeni sisuka phezulu kwiprovince kube khona induna ezimela amabutho kwiprovince kuzo zonke inhlelo ezenziwa kwiprovince babe semakomitini uzokhumbula ukuthi eSouth Africa kuholelwa nombani nje nengane nje namhlanje ingazitholela ingane ivuka isihola kodwa uthola ukuthi intombi into ezigcinile ayitholi lutho okuzoyikhuthaza ukuthi iqhubeke nokuzigcina onomehla abantu ababheka intombi abasigadela intombi abatholi lutho kodwa bavikela isizwe ukuthi ingane zethu zigcine kodwa bacoshi lutho baveze ukuthi ke sebebhale kwaphela uInki bezama ukudlulisa ukungenami kwabo kudala uyabona iminyaka isidlule sesakukhuluma kudala ingakho namhlanje sekuvela sekufunda imithetho ukuthi asiveli okushuthi bebengasilaleli ngoba vele asiveli emaphepheni phansi ingakho ke namhlanje iphuzu lokuqala elithi lo mthetho lo number 5 ka 2005 ongena ngaphansi kuwo inhlaka zabaholi bomdabu asingene sivele ukuze sikwazi ukuba khona nathi esikucoshayo siphinde sihlonipheke njengesizwe. Abemukele uhlalo ikhalazo egameni lomnyango baveze ukuthi lezi ikhalazo zizocutshungulwa endabeni se1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Ungqongqoshe wezamanzi nokuthutha kwendle kuleli usenzo Mchunu uthi ke sebezosukuma bezibambele kulethena amanzi kubantu njengoba ke kubonakala engathi ke omasipala abajutshe ukwenza lo msebenzi bayahluleka. Mchunu kusho lokhu ngenkathi ke ehambele babanango kokwethula ke uhlelo lokufaka amanzi azosuka ke kusiphethu esisentabeni esize umphakathi wakule ndawo. Lena intaba ibabanango enesiphethu lalapho kuphuma khona amanzi njengoba umnyango wezamanzi nokuhlanzeka kuleli kubomsana nomngeni uthukela water sebezowahlanza lamanzi akwazi ukuhanjiswa ngamapayipi ukusiza umphakathi. Umphakathi wakule ndawo uthi amanzi wabanga nezikome emfuleni njengoba bengenawo aphuma kompompi. Sinenkinga yamanzi, amanzi asiwathola isidalo, siyahamba sobanga nenkomo namahashi lapha kwaJuba esiwakha khona amanzi. Amanzi nje asawathola isidalo nhlobo. Kuphela amaviki kuphela inyanga asiwathola amanzi. Sinenkinga nje yamanzi, awahlanzekile lapha kwaJuba esiwakha khona, awahlanzekile isidalo kwaJuba. Wafica nobulwembu nenkomo ziyaphuza, izimbuzi, amahashi kuyaphuza, asinawo sidala amanzi. Sicela ukuthi ungqongqoshe kwakhiwe isiphethu le entabeni babanango. Basakhela isiphethu. Sikhuphuke size ethangeni bakhithanga elikhulu la ukuze amanzi sikwazi ukuwathola. Ungqongqoshe wezamanzi nokuhlanzeka kuleli usenzo Mchunu uhambele kule ndawo enesiphethu ukuzohlaba isoyi ukuze kufakwe amapayipi azosabalalisa amanzi kwimndeni engama250 kanti lemizi ingaphansi kwesifunda iZululand kanjalo noMzinyathi. Thina kumsebenzi wethu ukubheka indawo enjengalezi uma siyithola la khona amanzi ephuma khona ngokukaThixo bese siyayikhulisa lezi ndawo. Ukuyikhulisa ke kusho ukuyivikela, kusho futhi ukuthi amanzi la suka la abesecocwa ngamanye amazwi ahlanzwe
kusho futhi ukuthi afakwe emapayipini, kusho futhi ukuthi abesetholwa wonke umuntu endaweni kusekuvikela lokho. Umchunu uphinde waveza ukuthi sebeyasibambela ohlelweni lokulethwa kwamanzi njengoba kubuye ngathi bayahluleka umasipala bezifunda nakuba benemali abayitholayo yokuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Izolekelela kakhulu ngoba sesayeka ukuhlala ePitoli manje njengaqala ngoba siyabona ukuthi ukuhlala ePitoli ungezi ukuzoyibhekela ufaka isandla la ukudinga khona ufaka isandla. Manje ke thina sisebenza nabo nje omasipala ekutheni njengoba siyaba support sibanikeza imali ama grant amabili esithathe iqhamuka ku treasury directly kodwa ayikhona isikhathi esiningi uma ubuka iminyaka emihlanu hlehle u10 hlehla ubusubala ukuthi singakanani imali engenile kungakanani la ukwazi ukukhomba khona. Mase ngikhuluma nje iqiniso ufuna ngabe kudala uyenzeka lento ngengxenye yaleyo mali ngoba phela lento ayifiki nathi kade yabakhona. Isifunda iZululand kanjalo noMzinyathi ezinye zezifunda ezisadonsa kanzima kakhulu makuziwa ngasekuletheni amanzi emphakathini. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo ebaba nango. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ubongiwe Sithole Mloyithi ke usolenhlese zepolitiki ukusho lokhu ke ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuthula kwesikhungo sezimo esiphuthumayo kanezinhlekelele eMatateni ngaphansi kumasipala wesifunda uMajuba nokuyilapho ke beficele sisikhungo sikhiyiwe kanti ke baveza ukuthi ke umkhandli wona ogodle isikhiye zalendawo. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ubongiwe Sithole Mloyi uthi usolenhlese yezepolitiki njengoba befice ekhiwe esikhungweni esibhekelela izimo eziphuthumayo kanye nezinhlekelele ngaphansi kamasipala wesifunda Majuba. Kusiphoxile kakhulu ke siyasola ukuthi ke ngoba mhlambe akubona benhlangano esibuya kuyona mhlambe inenhlese yokuthi ke ngoba amakhansela amanye awe-ANC siyawabona la azange so abizwe incwadi efanayo. Awabiziwe incwadi enye awekho incwadi esiyibhalela amakhansela eIFP nesibabhalela amakhansela eANC sibhala incwadi siyise emkhandlwini incwadi yokuqala siyisa kumeya isayinwe uMEC ngisayinile lo ncwadi isinesikhathi ifikile eyesibili incwadi isayinwa uHOD eyithumela kuMM ukuze azi ukuthi kunalolu hlelo bekulihlalo emhlanganweni izolo they decided to pull out namhlanje basebevala ke ibility ke so asikwazi ukubekezelela lokho ngoba la sisuke sizokwenza kuba khona inqala sizinda ezosiza umphakathi wala eMajuba district. Okwesibili kube seduze usizo lapha abantu kungalindwa abantu abaphuma eMaritzburg bezoletha insiza kule ndawo. Okwesibili sisuke senza ukuthi kube khona amathuba omsebenzi kuleyo ndawo lapho kusuke kusakha khona leso sakhiwo. Sikwenzile lokho sabanikeza kusakhiwa nakhona manje kunabantu abaqashiwe bazosebenza la kule ndawo abalindele ukuthi ke bathola amathuba permanent ukuba basebenze kulesi sikhungo. Baqhube ngokuthi lo msebenzi uthatha imali elinganiselwa kwizigidi ezingama-57 zamarandi. Simemezelile sabhalela umkhandlu sawaziswa ukuthi sizobe sizo handover isakhiwo esibakhele sona sa 57 million ukuze bakwazi ukuthi babhekane nezinhlekelele. Uma nikhumbula la ke saphuma ku TV indawo yaseMadadeni ugcwele amanzi kunezinhlekelele lapha abantu bakithi befanele basizakale. Sasisheshisa lolu hlelo lokuthi ayenziwe ke le disaster center esibize u57 million. Siwazisile kumkhandlu ukuthi siyeza namhlanje sobe sesiqala la sizovula si handover isakhiwo kubona ukuba baqhubeke basebenzise ngokusemthethweni bese sidlula siyokhuluma nomphakathi. Kanti baveza ukuba lokho bazokuthathela izinyathelo njengoba kuphazamisa ukulethwa kwentuthuko emphakathini. Okusishaqisile ukuthi ke sifike la safika bekhiyile amasango bekhiye nebuilding ukhiye behambe nabo. Kanti siyazi ukuthi vele sebeqalile ukulisebenzisa ibility ingakho sasibavumela ukuthi abalisebenzise ngoba siyazi inhlekelele azizolinda thina size sifike kodwa inhlekelele zelihleka usuku nosuku. So ke namhlanje ke benze leso sehloko sokuthi basivalele ngike ngamthinta ke umeya ngakhuluma naye umeya wathi ubengazi ukuthi ngizozoqala la wazi ukuthi ngizoye grounding. So ngilo ngifike la ngo10 njoba ubona ke sisivula manje ngokora 2:12 ukuthi ke isikhathi esingakanani ke sicela sihlalile ke la silindile ngafuna no municipal manager ngambuza naye ukuthi uVayeleni wasethi ke uthola instruction from umeya wakhe ukuthi akawakhiye
lamabhilidi akuwona ke awabo amabhilidi kahulumeni amabhilidi asiza umphakathi akekho noyedwa umuntu onelungelo lokuvala isakhiwo somphakathi kangakumbi ke mangabe leso sakhiwo somphakathi kuyesokusebenzela umphakathi nokusiza umphakathi uma ke abantu bengekho sensitive odabeni lwezinhlekelele ezehla KwaZulu-Natal thina siya njengohulumeni kwesifundazwe asizukuthatha kalula lokho. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemajuba. Asitshishelele etolo sikasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1KZN TV nazi kwekunyihlokwana kuyizona ehamba phambili osukeni namhlanje. Umengameli we-ANC ukhankase eMdlovane izinduna zamabutho zimashele imihlomulo kanti uhulumeni uthi uzozibambela kweyamanzi. Kunikeleleke osomabhizinisi abancane ngesiza kusebenza baseHarding ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal lo mnikelo owenziwe uMasipala umzi wabantu kanti ke omunye osomabhizinisi abahlomulile uMduduzi Mbuthu wendlaba eyiphika LTD elungisa izimoto uthi ke bawujabulela umnikelo njengoba ke uzokwenza ukusebenza kwabo kubelula. Osomabhizinisi baseHarding banikelelwe ngezinsiza kusebenza ezizokwenza umsebenzi wabo ubelula. Owenkampani ekhanda izimoto indlaba eyiphika LTD uthi bawuthokozele lo mnikelo owenziwe uMasipala umuzi wabantu ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kuko konke lokho esikulethele uMasipala sikujabulela kakhulu. Izinsiza kusebenza yona into esiyidingayo kakhulu. Besihlupheka isikhathi phambili ngoba sisebenzisa ocrane ababini siyama workshop awu6. So manje njengoba sekukhona abawu2 esiwuniwa uMasipala sibona ukuthi kusilekelela kakhulu lokho kuzosho kuse sikwazi ukusebenzisana njengoba bezoba u4 shuthi workshop workshop izoba nocrane. So sizokwazi ukuthi manje senze umsebenzi wethu ngendlela right nanokushesha kuzokwazi ukushesha bese singakwazi ukushesha eqaleni. Imeya kaMasipala umuzi wabantu ithi ukunikelela osomabhizinisi ingoba bahlosa ukubabona bethuthuka bedala namathuba omsebenzi. Imeya iphinde yadlulela emndenini owakhahlamezwa izikhukhula basala bengenayo indlu esesimeni esikahle. Kwakwenzeka ke eminyakeni edlule ukuthi kwakunabantu ababekade bekhanda imoto bekhandela emgaqweni. Sabe sesithatha isinqumo ukuthi kuzomela kube nesakhiwo ke sisakhayo la bezokhandela khona ke esakhiweni. So namhlanje ke besimane siba monitor la eminyakeni namhlanje ke saphinde sabathengela ke imishini yokuthi bakwazi ukuthi baqhubeke nomsebenzi wabo okuyizinsiza abazokwazi ukuthi bayisebenzise lapha. So ezinye zezinto ke sisenzayo nathi emizwabantu ekutheni nje basinikeziwe ke umthetho sisekelo ukuthi ke umsebenzi we-local government okunye kufanele ukwenze ukuthi ke uthuthukise umnotho wendawo. So siqhubeka lapho ke nathi ekutheni uma sithuthukisa bona labo somabhizinisi abancane bazokwazi ukuthi bathuthukise umnotho wendawo yangakithi. Uthi lo mndeni bawunikelele ngendlu yesikhashana kodwa bazakha ngama-blocks. So sabe sesithatha isinqumo ukuthi kube nendle siyakhaya ke nathi emizwabantu endle esikhashana. So lezi indle ke sisakhayo ke thina sibiza ngezindle zesikhashana. Ngaphambilini sasikade sizakha ngeplan kodwa sabona ukuthi azisilekeleli. Sabe sesithatha isinqumo ukuthi asingeze imali kwibudget yethu ekuthena sisakhe ngeblocks ukuze kwazi ukuthi noma kufika siphi isimo semvula while esalindele uhulumeni omkhulu ukuthi umakhele indlu abe nestructure ahlala kusona esesimene esikahle. Umndeni unikelelwe uthi ujabulwe kakhulu. Ngiyajabula kakhulu njengazibenza thini ndiyajabula. Ngiyabonga ngokwakho kwalendlu emntwana ngidlulisa ukubonga kakhulu ukubonga bese ngiqala ukuthi umntwana ohlala kanjani lapha angiyabonga. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseHarding. Udedeleke ngebheyili ezikulungwane ezilishumi usindiswa ngema ongumsola ke ecaleni lokuzama ukubulaluza kwabo bebefundisa naye esikoleni ngokumbhunyela ngeacid emzimbeni ngenyanga Mfumfu ngonyaka wedlule. Lo msola kuboshwe ngolesithathu ledlule ngemuva kokuthi ke ezinikele yena emaphoyiseni. Udedelwe ngebheyili ezinkulungwane ezilishumi zamarandi usindiswa ngema ongumsola ke ecaleni lokuzama ukubulaluza kwabo ukhumba umtshali ngokumbhunyela ngeacid. Laba ke babefundisa ndawonye esikoleni sodwa ekhanya kufikile lesi isigameko ke senzeke ngoMfumfu noma October wangonyaka wedlule. Umsola uze waboshwa ngesonto ledluleke ngemuva kokuthi ke esinikeleni emaphoyiseni ethula ke izethule enkantolo. Umsolwa
uliphikile icala lokuthi konke asolwa ngakho uyakwazi futhi ke uthi akusile iqiniso ukuthi uyena owathumela noma wathenga abantu ababili ukuthi ke beyothela ummangali ngeacid. Umndeni kaMtshali uthi awenemeke ukuthi ke usindiswa noma umsolwa anikekwe ibheyili ngoba bathi basabela impilo yadadewabo nabathi ke ingaba sengcupheni uma umsolwa engase aphume ngaphandle. Asikho happy ngendlela icala ehendisheke ngayo mhlasimpe besidinga ukuthi ingane yomthetho idlale indima ngokungaphezulu kwalokho kwenze namhlanje ngoba ukukhishwa ngebhayili kusho ukuthi kwayena udadewethu la khona akekho safe impilo yakhe because kumanje uhlele ekucasheni usabela impilo yakhe. So ukuthi inkantolo imnikeze ibhayili lokho kusenza ukuthi thina kwanathi somndeni sihlalele uvalweni ngoba ngangisho last time ukuthi umndeni usathukizanya ngenxa yezinto ezenzakalayo. So besithemba ukuthi ingane yomthetho izokwenza ubulungiso ukuthi umangalelwa emgcinele ngaphakathi. So nje we are not happy siwufamily nomphakathi wonke ofike in numbers nawo awukho happy ngendlela inkantolo ehendishe ngayo icala. Umtshali uthi izeke noma umsole ethi akasiyo ingozi uthi ke bona abagcobisekile ngalokho. Umsolwa uyayichaza ukuthi akayontrust kodwa uchaza ngomlomo kodwa izenzo zakhe ziyakhombisa umuntu ongenandaba nanendlela aphendula ngayo inkantolo ayikho pleasant ayikhombisa ukuthi umuntu oyisolayo kahle kahle she's not remorseful ngendlela enza ngayo. So lo muntu loyo umuntu ongabuya enze noma ngabe yini. Uthi ke banethemba lokuthi uma siqalile ukuqula kwaleli cala umthetho kuzodlala indima yawo. Siumndeni sizophinda futhi sihlalele ethembeni ukuthi kuzobuya kusekwi trial mhlasimpe sizonikeza into eright esizokwazi ukubambelela ngaphathi okwamanje udadewethu lokhu simgcinile simfihlele laso khona simfihlele khona angazi noma ingalo yomthetho nayo izokhona ukusilekelela ukuthi imgcine kodwa since ihlolekile namhlanje asazi ukuthi izokhona nokuthi imgcine uma ihloleke ukuthi igcine lo muntu owenza lento ukuthi amthele ngeacid engaphakathi izokhona nokuthi imgcine udadewethu naye ephephile since ihlolekile ukumvikela kulesi simo. Imeya uMasipala Kokstad Lwanda Madikizela uthi ke banezinhlelo ezahlukene zokuthuthukisa umphakathi wakule ndawo ekakhulukazi ke ukufukula intsha engasebenzi. Ekhuluma ke neziko lezindaba uMadikizela uthi ke phakathi kwezinto uMasipala ozenzile ukulungisa ingqalasizinda efana nemigwaqo ukuzama ukunciphisa izingozi ezidala ukuthi ke imigwaqo ayikho esimeni esihle. Ukusho lokhu ke ngesikhathi uMasipala uzokwethula izinhlelo asebezenzile emphakathini. Imeya kaMasipala Kokstad ogunelson ingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ba uMasipala osebenza ngokuzimisela ukuyisa intuthuko emphakathini kanti okuseqhulwini kubona ukudala amathuba omsebenzi ngokubafukula ukuthi baziqalele amabhizinisi abo kanjalo nokulungisa ingqalasizinda efana nomgaqo nokunye. Ukusho lokhu ngesikhathi ezokwethula isimo salo Masipala kanye nezinhlelo abanazo. La sizokhuluma ngobume boMasipala ukuthi ikuphi esesikwenzile ukuzama ukutshintsha impilo zabantu base Greater Kokstad Municipality. Sifisa ukuthi siyakuthokozela kakhulu lokho sizinako namhlanje ngoba kula sikwazi ukuthi siyo account khona emphakathini sitshele nje abantu izinto esezenzile. Okunye kubalekile ukulwisana neunemployment ngoba simfaka imali engango 1.1 billion kwisebe la kwa LED la sithi abantu abaqalela amashishini wabo so that sizokwazi ukuthi nabo bahlomule kule economy and not be bystanders or spectators but to participate and then ensure that we boost economy local economic development endaweni. Okunye esikwenzile ama poultry farm esikwenzile ama boreholes that we have done in one of these rural areas esisibiza ukuthi ko Winesburg. Then la esifocus khona Greater Kokstad Municipality kula siqinisekisa ukuthi we have employed abantu that are capable to ensure ukuthi umsebenzi wethu on daily basis ukunakekela abantu bakithi umsebenzi uhamba kabi. Uthi balungisa ingqalasizinda yomgaqo ukuze kunciphe isibalo sezingozi ezenzeka emgaqweni. Sifuna ukwakha izinqalasinda njengokuthi sine project ka Sandral esikhoste millions and millions ngoba sizama ukuthi i-road infrastructure yethu ibe sezingeni lokuthi ikwazi ukuconnecta the two provinces which is KwaZulu-Natal as well as Eastern Cape. Okunye singakubalula ukulungisa imigaqo yethu ngoba sifisa ukuthi abantu bahambe emigaqweni right so that we reduce i-fatalities that are on the road. Esephetha uthi ba uMasipala othola umbiko ongenagcobho uveze nokuthi bazokwakha isakhiwo esobe siqukethe umlando wakule ndawo. Okunye singakubalula indlela uMasipala osothelwe khona
imkomelo kusukela kwaChoctar as one of the best performing municipalities ngoba siyakholela ukuthi umcwaningi mabhuku wasinikeza into ekuthiwa unqualified audit opinion. We've been getting that for 3 consecutive times. That indicates our commitment to ensure that there's good governance in this municipality and also to ensure that there's quality service delivery esizisa emphakathini wethu. Ingakho ke namhlanje sizo account ukuthi iziphi into ezenzile which ekunye sikubeka ukuthi sizokwenza a state of art gallery hall la eGreater Kokstad municipality. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele uzindaba ze1KZN TV ngise Kokstad. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi kobe kuyihlokwane bekuyizona besifolo sangazo usukweni namhlanje. Umengameli weANC ukhankase eMdlovane izinduna zamabutho zimashele imihlomulo kanti uhulumeni uthi uzozibambela kweyamanzi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.18 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.74 cent maqhathaniswa neeuro libo 23.1 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lona $2,384.71 cent ounce volangahluziwe wona $83.27 omphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wePirates uJose Riviere uphikisa ke ababona sengathi ke ukushaya kwabo eRichards Bay FC kwakamumva kuDStv Premiership ukuhlobeneke nomdlalo wamanqamu eNedbank Cup abazodlala neMamelodi Sundowns ngomhla lulunye ngenyanga ezayo eMbombela Stadium eNelspruit. iPirates ilahle amaphuzu amqoko eDStv Premiership embangeni wayo ke wokuqeda isizini endaweni yesibili ngokuvumela iBay ishayele ekhaya kweLeague ngempela sonto edlule. Nomqeqeshi uStellenbosch FC ihlele endaweni yabo ngoba ke ibona ababheke ukumele iPremier Soccer League kwiCAF Champions League ngesizini ezayo. Ngesikhathi ke kuqhubeka umdlalo wePirates neRichards Bay FC uqapheleke ke imvunge kubalandeli baleli iqembu ezinkundleni zokuxhumana lapho ke bebekhala khona ngokuthi ke uRiviere ubesithambisile iskimu ngoba ke ebuswa umdlalo wamanqamu neSundowns. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.